khona kanti ningobani. Kubaluleke kakhulu ke lento ngoba abaningi abantu bazi ukuthi uQueen Mjaji owayenisa imvulo eSouth Africa. No, wayengayinisa eSouth Africa, wayeyinisa ngakubo. Ngakini yayiniswa nguwe. Angazona ngizwe ibakithi. Isilo ushaka isona esasicela imvula kuwe. Ngamanye amazwi wena you are the rainmaker makuza la. Umjaji naye lenga kuwe. The Queen Mjaji. So ungayithathi kancane. Sengizogcina nabenkosi. Ngifisa ukusho ke ukuthi kodwa ngamandla uNkulunkulu akanike ingqondo yokubambana. uNkulunkulu akaniphe ingqondo yokuthandana. uNkulunkulu akaniphe ingqondo yokwazisana. uNkulunkulu aniphe ingqondo yokuba ningathi bawubheka umunye bese uthi konje ngingamloya kanjani. Ningathi bawubheka umunye uthi konje imfene yami konje ngayifaka ngaphi lapho ngoba usefake ngisho uthanga. Konje izokwenza njalo izokweqa ngakuphi. Ungacabanga lokho. Kodwa mina ngifisa ngazathi nina amadlovu ningafunda into ethi uma ngisegoli konje ndlovu enkulu nje igama ubani? uIsaac Ntangamane. Mangisegoli ngifune ukuthi umfowethu uIsaac ungakuphi ngolala khona. Angiyezwa kahle. And futhi mangifika kwaIsaac angabhanga benomkakhe. Kufanele bafike bathi hey sekufike umfowethu la. Nkosikazi awubona ukuthi wenze njani. Ilezi zinto ke mina ngifisa ukuthi sizifunde. Mawusegoli uwazi ukuthi nodadewenu usibongile nami. And mawufika kwaSibongile awuzukufika hayi ulale hotel ongathandi. Ulale hotel ngoba uthanda. Yangizwa kahle. Mawufika eTrex kufanele wazi ukuthi ayi angikwazi mina ukulala hotel abafowethu bekhona awuthi ngiphathe inyama. Yabo? Abesambe siyokosa. Usafuna ukuya kuJohn. Uyangizwa kahle. Nje kama lo kufanele ukuthi John namehla komakhulu. Manje yabona. Continue. Mawufike eSwazini. Ungayi ezulwini. Yabona. Ngoba eSwazini kukhona indawo okuthiwa kusezulwini. Ungayi ezulwini. Ezulwini kuyadura. Kufanele uye ngoba uthanda nje ezulwini. Mawufika eSwazini uthi wena hayi mina ngisayakubuka Ndumiso, mina ngisayakubuka Mgcineni, ngiyakubuka Zweni, ngiyakubuka bani. Angidemizwa bakithi. Ngigcineni ngiyeza lapha. Indawo kulala ngizoyithola, yabona. So yilokho bakithi ngifisa mina ukuthi nibe yikho ningamandla ngamandla. Nazo ukubambana. Kanti futhi ziningi ezinye izinto eningazenza. Ningabantu abangalisayo. Ningakwazi ukukhanda ngisho inkampani nina amadlovu kuthiwe nje eMandloveni Pty Ltd. Nibe namatroko, nibe nezimayini ngoba kunamalahle la eniwabukayo nje kuleli lizwe laseGoli. Kunenqwaba yamalahle la. Kunegolide la elidliwa ngabantu abamhlophe ngale ngaphansi. Kunegolide. Ikhona imayini lokuthiwa kusengodini. Ubani uyaziyo? Nangu Mavuso uyayazi. Nawe omunye uyayazi. Nawe abantu bazazi izinto nawe. Nawe bazazi izinto nawe. Ikhona lo mayini abelungu abadlalela golide la. So ilezi izinto kufanele ngabe niyayiqaphela nina amadlovu ukuthi vusani amadolobha enu, nikhulise lengoje yenu ibe idolobha elikhulu. Nisuse lo mlungu ningamxoshi nimfunele indawo nimbeke khona dayise lo lubisi lwakhe nalezi inkomo zakhe nandise idolobha lithi liyofika ngase emgwaqeni. Uyabona? Nenze into ehlakaniphile ngendawo yangakini. Ungaze uyithola usudelela ingakini uthi ule iphathene ngoje uzisho wena ngoba iphathene ngoje nguwe iphathe. Awuqala into iphathene ngoje usho wena. Angazi uyiphatha wena. Uyile nto kuthiwa uyibhala. Angikuyazi ukuthi kuthiwa ibhala. Inyoni. Yeah. Ubona ezinye inyoni kanti inyoni nguwe. Usho ukuthi ilezo zinto kufanele izibheke, yabona. Ungathi hey kodwa ngiyofunana.
hayi mina angingeni indawo eNgoti. Awungeni indawo kanjani ngani iNgoti nguwe. Yabo nje uzonyathela la namhlanje mhlawumbe noma kade ugula uzophila. Ngoba usunyathele enhlabathini yendalo yakho. Abanye baze bayicabuze inhlabathi ingazo sebeyijongela kodwa bayicabuze. Ayithi cha, akuke futhi phela wayethile athi ngilapha kulokho impela. Into ezinjengalezo. Usho ukuthi ke lapha eNkosi zibhekisise lezo zinto ziqapheleni bonani ukuthi zenze njani. Njengoba ke indlunkulu siqedile nayo siqedile lo mnyaka njengamanje kulindele ukuthi kufanele kulungiswe inkomo kuyothelwa amanzi esilweni and then bese kwazi ukuthi kuqedwe wonke umsebenzi isilo size la sizokwazi ukuqedela lo msebenzi. Akulula ke ngenqamba mama ukuqedela lo msebenzi wethu ngoba isilo siyakwazi nomlando ukuthi amandlovu awakaze agcotshwe endlunkulu. Amandlovu awakaze aphathwe endlunkulu. Kodwa asikwazi ukuphikisana nesikhathi. Isikhathi sithi isilo isona esimjikelele. Ngamanye amazwi kufanele sikwemukele nathi ukuthi vele kufanele siye kuyo imbube. Ngalawo magama ke bakithi ngithanda ukusho ukuthi amandlovu asengakwazi ke nawo phela ukuthi aphawule nami sengiqedile ngakhuluma kushona ilanga. Kodwa kubalulekile ukuthi lapha emadloveni noma isiphi isizwe sinemkhutshana yaso. Emandlovini ke kuyavama ukuthi njalo ngonyaka kube nomkhosi noma umgidi wamandlovu obumbanisa isizwe. Lowo mkhosi lowo uyawudinge ukuthi ngazathi amandlovu angabuya wonke aphelele avunule